Iyiphi incwadi yokuqala kwi-New Testament? Okay. Zingaki-ke iy'ncwadi zikaJohane ebhayibhelini, hhayi oJohn. OJohn bazongibhida ngoba noJesu wayenekwabo uJohn. Iy'ncwadi yiphi nayiphi? Hawu baba, uJohn uMbhapatisi vele sekubonga uJohn lo ngasekugcineni. Ebhayibhelini, 1 John, 2 John. Iy'ncwadi. Shuthi zingaki? Khona incwadi yokuqala, khona nesibili. umuntu oyedwa uJona oyedwa uJohn bawuyedwa OJohn bawu-2. Khona uJohn incwadi yokuqala Ubhapatisi. ukuze bakuthiwa uJohn umvangeli. ukuqala-ke lo Apostle. Alright. Sishaya izandla. Hhayi, akunankinga, asimphuthume. Okay, ngicela ubani wabhala incwadi yesambulo, Revelation? Awunika usakhile. uJona yakushesha amehlo bakithi engiboni bakithi Sinane location. Saint John the Divine. Amshayeleni izandla. Ubani wafika ephethe amafutha enani wafike waya ngophi wenzani? Yebo. Maria Magdalene something whatever. Yes, wafike wahlala enyaweni zaJesu wakhala wamsula ngeenwele zakhe. Wakhala inyembe zawo lenyaweni zaJesu wamsula ngeenwele zakhe wasemgcoba nge-alabaster. Yes, God. Ashaya izandla zethu. Amazing. Alright. Ngoba ngiyabona ngathi njini nami ngiyanithandisela. Alright. Uzosho i-chapter, incwadi, i-chapter. Ya, incwadi, ye-chapter. Konke ngaphansi komthunzi welanga. Ngiphamisa ekuqala. Hayi, Akade phendula manje baba. Imali